Ngiyabingelela msakazi, ngiyathokoza ukuthi ngihambe la Ward 5. Lapha besinomhlangano ama-branch ka-Ward 5 onke u-8. Ama-branch awu-8, ama-VD awu-8. Lapha bese-hand over itifiketi ze-security u-E, u-D, u-C. Njengoba abanephupho lokuthi ngoba siyabona amathuba omsebenzi awekho nezinga lobusuwezi emakhaya likhuphuke kakhulu. Kunempela umndeni umuntu odinga ukuthi ingane yakhe enze isitifiketi siyofuna amatoko kodwa akanawo amandla. Ngabe sengithatha 2 per VD. Besina abafundi abawu-16 kade ngi-hand over kubo njengoba iqembu lenkatha lingithumile ngukhansela la. Ngikhumbula ukuthi ukungena ebukhanseleni ngangena nesibusiso seqembu le-IFP, ngiphinywa i-IFP. Kodwa uma ngenza lelo hlelo angikhethanga abantu be-IFP, ngangibheka abantu abadinga konke lama-VD. Ingakho ngithela lotifiketi la ngibuyisela khona emphakathini, angizoyethula kumaziko aphelele lonke e-IFP. Aphinde-ke nganama-team ecele ama-soccer jerseys kimi njengokhansela. Kodwa ngoba akuyona-ke imali kamasipala esebenzile la, imali kahulumeni, nakho futhi ngiyisike iy'nqulu bese ngikwazi ukunikela ama-team amathathu bedlala kodwa engenawo ama-soccer jerseys. Kungasaqali-ke ukuthi msakazi ukuthi kusuka ngomhla ka-29, umhla ka-30, umhla ka-31 kade sine-soccer ne-netball tournament insabe ekhuluma. Ngabe ngibe khona ama-soccer jersey plus 3,000. Sikhuthaza bona abezemidlalo ukuthi abaqhubeke nezemidlalo ngoba nazo sezingamathuba omsebenzi. Ekungeneni kwami ngiyikhansela from 2011 ngibambisene kakhulu nomphakathi ngoba ubuholo obukhona nje emphakathini engabalula iy'nduna, abefundisi, umkhosi esinabo, nanokuthi okwami ukuthi lokhu engisuke ngithunywe khona umphakathi hambe ngiyongqongqoza eminyangweni. Ngikuphethe ngiyabuya ngize emphakathini, ngikuphethe ngiyabuya nokusebenza ngokuthambeka nje emphakathini okuqotho nokulalela nje nokuthi ngingaqheli emphakathini ngihlezi ngiseduze kwawo. Yonke le minyaka umphakathi ungiphamisa ngohelethu namanje umphakathi wonke amaziko azile azocela kimi acela ukuthi ngiqhubeke nobukhansela ngokuhlonipha iqembu le-IFP namasiko. Ngithe ngiyakemukela-ke lokho ukuthi mase kophansi amakhansela ka-Ward 5 ngizoqhubeka njengokhansela ka-Ward 5. Ngiyazi akekho umuntu Ward 5 ongaba nesizathu songangivoteli ngoba ngidilivile la. Uma ngaba lokho msakazi ngashona ilanga, kunamahholo la, kunama-creche la, kunabantu abasebenzayo la, kunento ey'ningi ehlukahlukene. Even zona itifiketi lezi khona kade sizenza nje kulo nyaka ophelile ngoJuni ezama-skill development. Abantu kumanje bayiphethe basey'mayini ey'thinta o-health and safety, ey'thinta o-beauty and makeup, o-plumbing, o-bricklaying, kuningi nje engangibala msakazi. Abantu bangibuyisela ngoba bebona imisebenzi-ke. Ngakholelwa ukuthi uma ngiqhubeka ukhansela nabo bazoqhubeka besizakala. Neqembu le-IFP sazoqhubeka Ward 5 elidlondlobala ngoba yilona eliphuma phambili njalo uma kuvota. Abantu ku-2024 ilona eliphume phambili ukuvotelwa kwi-IFP wonke amawadi asolonde.